uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba umpostoli, ngibingelele noma egameni elihle lenkosi uJesu. Ngibingelele bonke abazalwane, ikhaya lezwi, intaba yendlu kaJehova, ngiyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Phostoli baba uTsibande, ngizocela la ukuzofakaza nami ngalabantu laba abaphikayo ukuthi izono ziyavunywa. Ngiqeda ukuvuma izono. Kokuqala nje ngisabhala, ngingakavumi ngisho ukuvuma, ngisabhala nje, ngathi ngisabhala uNkulunkulu wangibonisa ebusuku, wakukhanya kungathi semini. Ngithi kungathi ukuthi ngiyaklina egcekeni. Ngithi ngisuka lapho, uma ngibona ibhakede nje liwuhafu, ibhakede lamanzi, u-5 litha, ayibo, ngithathe leli bhakede. Ngithi uma ngithi ngiyathatha le bhakede, ngivele ngizwe ngephimbo elikhulu eliphuma ezulwini elithi sengiphungulile. Lasho nje kanye ivoice enkulu ephuma ezulwini, sengiphungulile. Okusho ukuthi ngempela uma uvuma izono uNkulunkulu uyakuzwa. Emva kwalokho nje ngangilula emzimbeni, kulula yonke into, ngikhululekile. Kuthe noma sekufika i-date yami yokuvuma izono, nakhona sesifonelana baba, hawu ngemva kwalokho sengivumile izono. Ebusuku ngaphupha ngazuthi kade ngigeza iy'nyawo zami, ngiyazichopha sezimhlophe iy'nsipho zami, sekuyahamba ngiyochitha amanzi kade ngivume izono. Ngizosho nje uPhostoli Tsibanda ukuthi ngempela ukuvuma izono, emva kwalokho nje ngakhululeka. Ngithi uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi mkhulu. Ngiyabingelela kakhulu kumkhulu, kumama umpostoli nomndeni waNtsibande wonke. Mkhulu, ngimkhumbule kakhulu, especially wena mkhulu, unendawo ebalulekile kakhulu enhlizweni yami mkhulu. But isiqiniseko lo mkhulu, ngizozama ukukhuluma ngisheshise ngoba isikhathi angifisi ukweqa isikhathi esasibekene. So mkhulu, mina selokhu ngaqala ukuvuma izono, khona izinto ezenzakalayo nami ezinye zazo ngingayi-understand mkhulu. Selokhu ngaqala ukuvuma izono, kwathi sekuphele mhlawumbe inyanga, ngaqala ngaphupha abantu mkhulu. Thothi ngizophupha umuntu engamshaya mkhulu. Uma ngivuka ekuseni ngixakeke ukuthi hayibo, ngimphuphiswa yini lo usibanibani, ngikhumbule ukuthi hawu konje ngamshaya lo muntu lo mkhulu, ngivuke ngizivume isono. Kwaqhubeka kuze kube yimanje mkhulu, nginokuphupha izinto, ngivuke ekuseni and then kube khona into engikhumbuza ukuthi hayibo ngenza ukuthi, and then ngivume mkhulu. And then emva kwalokho mkhulu, kukhona la khona engiphuphe khona izono, ngivuke ekuseni ngibhale, kodwa kube khona into ethi angihambe ngiyoxolisa kulowo muntu. Hhayi, ngihambe ngiyoxolisa mkhulu, kube mnandi. Kodwa kwesinye isikhathi thola ukuthi ngiyasaba, ngisabe ngempela ukuxolisa, kuthothi isono ngibona ngazuthi nginamahlombe, ngisaba ukuxolisa, ngivele ngihlaselwe amaphupho amabi mkhulu. Methi ngiyakhuleka, kube khona into eshoyo ukuthi ingoba khona izono engingayivumile, ekumele ngiyivume. Hawu, okay, ngiyivume mkhulu. And then emva kwalokho ngivele ngibe nenjabulo emangalisayo mkhulu, yabo, to the point yokuthi nasemsebenzini babone ngazuthi angiphili kahle ekhanda ngoba ngihlezi ngismile, ngihlezi yabo mkhulu. So okunye okwesithathu ukugcina ukuthi sengiqala ukuba namaphupha e-rapture mkhulu. La khona ngiyakhumbula ngithi ngingaphupha kule nyanga, elesiphupho lesibili le-rapture, la khona engabona ngazuthi kuwa khona iy'nkanyezi, and then njengoba kuyiy'nkanyezi nje esibhakabhakeni. And then uma kuyiy'nkanyezi ngaqala ngakhuleka ngoba ngezwa ngaphakathi ukuthi hawu, inkosi uJesu iyabuya, ngoba ngabona nje izinto ezingekho normal esibhakabhakeni. Kwakuyiy'nkanyezi, umzimba wami wadlikizela mkhulu, udlikizela umzimba, and then ngathelephotha, ilona gama nganyamalala. And then mengibuka ngiyibona mkhulu sengisendaweni enendlela ekhavwe amafu,
enendlela eyigolide. Mengithi ngiyawubuka le mabhilidi ngathi umuzi kodwa unamabhilidi amaningi. Yonke into yakhona ikhandwe ngegolide mkhulu. Ayi, ngaxakeka ukuthi kodwa nje ayilokho mkhulu. Ngiyathemba ukuthi niyaphila mkhulu. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngizwa nje izwi elikhulumayo ukuthi inkambo yomzalwane ayiqonde. Bese ngathi kunomuntu ongitshengisayo isango elincane ongenwa ngalo. Mangisalibuka leli sango elincinyane bese ngizwa izwi elikhulumayo ukuthi ngithi nina niyahlabelela ulo mhlabeleli othi siqonda ekhaya yithi nina. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba. Nantambama ngiyabingelela ekhaya lezwi nasentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelela wonke umndeni wakwaNsibande egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Baba ngithi angibonge ngenkonzo ebisentabeni izolo. Inkonzo ebithi ubani isikhathi. Baba, hayi uNkulunkulu ube khona ngoba nami ngivele ngakhumbula okwami ukudukiswa umprofethi wamanga. Bese ngimlandela bese ngi-addicted kuyena. Kungathi ngamlalela usuku nosuku. Kwahamba ngabona ukuthi hhayi kukhona into engahlangani la. Ngamiyeka baba ukumlalela. Manje uma usukhuluma izolo, ngivele ngabona ukuthi uyabona la uNkulunkulu ukhuluma nami nje ngqo. Uyangikhumbuza ngesono sami. Baba siyabonga ukugitshelwa kwakho. uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Baba ngiyathanda nje ukuyibonga inkosi uJesu. Ndambulela kakhulu amangaliso awenzayo. Ngiyamdumisa kakhulu. Ngiyabonga ukuthi nje ngibe sentabeni endlu kaJehova lapho uNkulunkulu ngokhala kuyena akuphendule. Esimeni nje sibinkinga ngangicela umkhuleko nje ngoba ngakholwa ukuthi mangikhuluma nawe baba, mathetha nawe ngizokwazi ukukhululeka kulesi simo engikusona. So inkosi uJesu ngiye ndakhuleka. So nje inkosi uJesu yangisiza kakhulu. Yangikhulula nje kube nama-test akhona. Ndabona ukuthi inkosi uJesu iyasebenza. Ngiyamdumisa kakhulu inkosi uJesu. Ngiyambonga nothando lwakho onalo ngathi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu uthando osithanda ngalo nokuthi usibekezelele ezimeni zonke. Bonga nje umusa wenkosi yethu uJesu Kristu. Bonge nje nabefundisi onabo nje kakhulu igroup kaMamaseko nje iwenzele umsebenzi empilweni yami. Kuningi nje kunye engize ngimangale afika sifundise ngako nawe ukhulume ngibone ukuthi inkosi uJesu ikhona impela. Inkosi uJesu ikuwe. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelela ubaba umpostolo nomama umpostolo kwelihle igama lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngicela ukudlulisa ubufakazi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelwa nasekhaya lezwi. Ubufakazi bami ngithe mangibuya ezinkonzweni zikaJulayi kwanezwi elikhuluma nami
lathi izingubo zami zinde kodwa imilenze yami isabonakala. Lathi leli lizwi, ezulwini soze niyibone imilenze yengilosi. Obunye ubufakazi bami, ngifakazela uNkulunkulu ezwini lakhe uma ethi inhliziyo imbi ingumkhohlisi. Ubani ongayazi na? Inhliziyo yami ingikhohlisile isikhathi eside ezonweni zonke endizaziyo ngami. Beningazange ndizazi ukuthi kanti ndilisela. Ngikhule ngithembekile emalini, nasemsebenzini nasekhaya. Kodwa uNkulunkulu ngomoya wakhe uye wangambulela ukuthi njengoba ndafika la eGoli ngo-1994, kunama-flat ayi-4 uma ndingaphazami inkosi ingixolele endemka kuwo ndikweleta imali ye-rent. Ngiyambonga kuNkulunkulu ngoba ubengekho umuntu obengandifundisa, obengandikhumbuza ngalamacala okuntshontsha. Ngiyamcela uNkulunkulu ukuthi angixolele, ndiwabhalile onke amagama akhona encwadini yezono zami. Okokugcina, bendiyokwenza izipeks last week. I-medical aid yami ibhatala i-lens, ayibhatali i-frame. Oko ke ndaqala ukuyisebenzisa, azange ndakhe ndakhokha less than 2.5 i-difference. Ndifikile ke ngathatha i-frame ye-900, bangithesta amehlo, yavuma i-medical aid ukuthi izobhatala so much. Izipeks zonke yonke into ibisi-6,000 plus. Usekretary meza kimi wathi, mama sakwenzela i-discount uzobhatala 3,000. Uthe uma ifika kum wathi, ke wena mama ibhalansi yakho uzayibhatala yi-317. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu ngawe baba wethu egameni likaJesu. Bengilalele nje le nkonzo baba, ngilalela inkonzo le yokuvuma kwezono. Umntwana kaNkulunkulu lothi omunye befake TikTok kwakhona ukuphikisana. Siyambonga thina uNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu nangayo baba ukuthi nje awuzanyazanyiswa. Ngiyambonga uNkulunkulu baba. Yazi ngivele ngimbonge ukuthi awuzanyazanyiswa. Ngiyabheka ukuthi khona omunye umzalwane engamfaka ekhaya lezwi, ngamtshela ukuthi-ke kuhamba kanje. Uhlezi emdumisa uNkulunkulu, embonga ngenkonzo yokuvuma izono. Akakazivuma uzibhala phansi, kodwa uhlezi emtusa uNkulunkulu enxenxa ukuba kuyenzeka abantu ngabe bayakulalela baba. Siyambonga nje uNkulunkulu ngalokho. Thina kuyasisiza kakhulu. Siyabonga noma abantu bekhulunywa awuzanyazanyiswa ngoba uNkulunkulu wakhuluma nawe baba. Siyambonga uNkulunkulu nange-social media. Noma ngisamanda kungena nje nami ngilalela, ngiyabheka abantwana bakaNkulunkulu abathi bahambile uNkulunkulu ade bakhonzisa isihogo. Ngiyakhumbula nje ubaba lo umkhize wamhlaba yalingana wakwasifakela kuyena. uNkulunkulu esemtshengisile ngale hogweni wathi ngikuthuma-ke kubantu abawu-2, abanye bayolalela, abanye ngeke balalele. Ngiyabheka nje ensukwini bengilalela futhi omunye umntwana kaNkulunkulu loyo uthi wayesindisiwe, kodwa ngelilanga uthola usesesihogweni uyabala ama-section uyasho ukuthi kwaqhamuka abanye abantu abafana bela ko-5 ababememeza bathi senza ukuthi emhlabeni sasibulala abantu, sasibamba inkunzi. Waze warifeya lo mzalwane kwizwi la kuthiwa leli lithi enena abantu zonke into ezikhulunywa ezindlini zomenyezwa, bayomemeza abantu kuthiwa yonke into ekhulunywa ezindlini ngisho enyenyezwayo iyokhula ngelanga iyodaluleka ngelinye ilanga. Uthi abafana babememeza ukuthi babenzeni, angani izona abazivumanga baba, sebezithola basesihogweni. Naye lo mzalwane lo ufakazayo uthi wayesindisiwe, kodwa uthole laphi esesihogweni ngenxa ngingavumi izono. Siyambonga nje uNkulunkulu ngawe baba ngenkonzo yokuvuma izono. Ngiyambonga mina uNkulunkulu. Siyambonga uJesu, muhle uyaphila.
Ngiyambonga, ngiyamdumisa. Yazi baba, ubukhuluma ngale nkonzo uzothi hayi angisalifundanga ngokugalisa. Uyazi ngizwe ngathi ngigcwala amandla ngathi bengingamemeza. Hayi siyambonga nje uNkulunkulu. Ukuthi nje ngokukholwa sesithethelela izono ukuthi igazi lakhe basi sesithethelela izono singavumanga. Ngoba phela inkonzo yokuconfessa sivume. Sibonga nokuthi izono baba usivunywa kanjani. Siyambonga nje uNkulunkulu, siyambonga. Hayi siyambonga. Noma bangaqhamuka abadukisi kodwa thina sibamba into eyodwa ukuthi nje izono ziyavunywa. Jesu Kristu inkosi, Baba uNsibande. Ngiyakubingelela Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Nami ngithatha leli thuba nje ukuzibongela ukuba sekhaya lezwi nokuthi umbuleleke indaba yenkonzo yokuvunywa kwezono. Kuthi noma kuqhamuka iy'ngqinamba endleleni kodwa umazi uNkulunkulu owakubizayo, ngoba wayazi ukuthi kunabantu kufanele uyobalanda, kunezono ey'fana nathi ebekumele uy'takule. Kuningi engingakusho kodwa isikhathi siba sincane. Kuningi kakhulu uNkulunkulu angenzele kona ngingenile ekhaya lezwi, kodwa ngicela nje ukusho lokhu. Angazi noma mhlampe kuyaphoxa noma mhlampe kuyajivaza, kodwa ngibonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi kuningi akwenzile emva kokuvuma izono. Kodwa kunalokho nje okusenhlizweni yami engikubonile, uNkulunkulu ungenzela isimanga. Angazi ngingabeka kanjani. Ngizizwa ngi-clean, kakhulukazi kwisingenzansi sami. Ngisho emathangeni ngiyaxolisa mhlampe ukudlulisa lento. Nganguwumuntu owayehambelala eganga. So nje ngizwa into engingakaze ngiyizwe emva kokuvuma izono. Isinesikhathi lento. Ngizizwa ngi-clean emathangeni. Ngazi ukuthi kukhona amafutha noma into esilky engigcotshwe yona, engithi noma ngihamba ngizwe ukuthi imina ngilula. Bonke labantu engangenza nabo ukungcola basukile, kususiwe. Angazi Baba, uNkulunkulu ngiyambonga. Kancane kancane sizofakaza ngoba siyakwazi thina asenzele kona emva kokuvuma izono. Le nkonzo iyadingeka, iyafunakala. Jesu Kristu inkosi, amen. Jesu Kristu inkosi, Baba umpostoli. Ngiyathemba ubaba umpostoli uyaphila nomndeni wakhe. Baba, nami bengive ngihlaselekile umkhuhlane kodwa sengingcono kakhulu. Ngabona ubaba engathi ungene edongeni la ekhaya Baba. Hayi, ngabona ukuthi kusho ukuthi ingelosi yakhe ubaba umpostoli izongiphelisa. Sengi-right kakhulu baba umpostoli ngoba bengasenayo namandla. Lokho sabuye eRichards Bay ngahlaseleka umkhuhlane Baba. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba umpostoli, ngawe ngiyabonga kakhulu. Okunye engikubongayo Baba, sathi siye eRichards Bay kanomzalwane engamgibelisa engenayo imali. uNkulunkulu Baba nginobufakazi, wangenzela izimanga. Ngangino-50 rand ekhadini lami, kodwa ngathi mase ngibheka ngabona sengino-1,332 rand. Hayibo, ngangakholwa Baba, sengino-1,332 rand. Ngangakholwa, ngaye ebhenki bathi hayi imali yakho le. Baba ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu usifundisa ngeenkonzo zokunikela. Ngiyambonga kakhulu Baba, yavene yaphindaphindeka kaningi. Ngigibelise umntwana kaNkulunkulu owayefisa ukuya eRichards Bay engenamali yokugibela. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu
Ngibonga Baba izifundiso zakho. Ngiyambonga Nkosi, ngiyabonga Baba. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuhamba nawe, osilulekayo ngezikhathi zonke. uNkulunkulu Baba kasigcinele wena, asifihlele wena Baba. Kuningi kakhulu ubufakazi ngenxa yesikhathi. Ngibonga lokhu Baba, isikhathi sizosesihle-ke Baba. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. KaNkulunkulu kasilondelezele wena, asigcinele wena. Jesu Kristu inkosi. Amen.